Sanibona, phile nginibikelele nje ngaleli thuba ngalolu mzuzu ngaleli hora. Sibonge nje ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini, uJehova umuhle, othandekayo, umsindisi, umsingathi, umlondolozi, ithemba lethu alikho elinye ngaphandle kwalo, akekho omunye ngaphandle kwakhe, akekho omunye ofanele ukubongwa ngaphandle kukaNkulunkulu ongcwele, akekho omunye ofanele ukubabazwa ngaphandle kwakhe, akekho omunye ofanele ukudunyiswa, ofanele phakanyiswa, ufanele ukutuswa igama lakhe ngaphandle kwakhe uNkulunkulu ongumlondolozi, oluthando, olithemba, oyinkazimulo, oyinsindiso, oyikho konke kukho konke ngesikhathi sonke. Singabantu bakaNkulunkulu kufanelekile kusemqoka ukuthi ngaso sonke isikhathi simdumise obabazekayo, simbonge ongabonwayo, silibize igama lakhe. Isho njalo nje incwadi ejwayeleke kakhulu kumakholo amaningi, amahubo 103 ethi mbonge uJehova mphefumulo wami, nawo konke makubonge igama lakhe. So kubalulekile ukuthi simbonge uNkulunkulu ngokuthi usenzele konke, nanokuthi usakwenza namhlanje, nokuthi futhi uhlezi ezimisele ukuthi asenzele nanoma yini ngaso sonke isikhathi. Inqoba nje uma sizosondela kuye, inqoba nje uma sizomthemba ngezinhliziyo zethu zonke, ngoba usho njalo futhi kwincwadi yeZakha 3:5 ukuthi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciko kwakho ukuqonda, mazise yena ezindleleni zakho zonke, uyakuqondisa imikhondo yakho. So kubalulekile ukuthi sibonge yena, sithembe yena, size kuye, bese konke sikunikela kuye, ngoba ilokho akulindele okusuka kithina singabantwana bakhe. Ngaleyo ndlela uzohlezi ezibonakalisa ubukhulu bakhe, uzohlezi ezibonakalisa izimangaliso zakhe, uzozihlezi ezibonakalisa ukuthi uNkulunkulu owethembeke kangakanani. Sho njalo nje icula ukuthi wethembekile Jesu, wethembekile Jesu, amalanga wonke amalanga, wethembekile Jesu. uJesu wethembekile, bantu baNkulunkulu, wonke amalanga, each and every day uhlezi ethembekile. Umuntu angathembeka namhlanje, mhlasimpe aphinda athembeke kusasa, na next week aphinda athembeke, but ngeke aze ahlezi ethembeka ngaso sonke isikhathi. But uyena yedwa uNkulunkulu ongcwele, owethembekile ngaso sonke isikhathi, owethembekile ngawo wonke umzuzu, owethembekile ngazo zonke izindlela. So kufanelekile ukuthi sethembe yena, hayi abanye uNkulunkulu, hayi okudaliwe, hayi okukhona esikubonayo okuphilayo, ngoba nakho sibona ukuthi kwenza izinto eziphathekayo esizijwayele, ngoba nakho sibona ukuthi kwenza izinto eziphathekayo esizaziyo nesizibonile before. But sethembe yena owethembekile ngokwethembisa kwakhe, ngoba wethembekile ekuthembiseni kwakhe konke. Umuntu engafika athembisa izinto eziwu5 mhlasimpe agcine ethembeke kwezimbili kuphela, athembisa izinto eziwu10 kodwa athembeke kweyodwa kuphela. So kubalulekile ukuthi sethembe yena odalile izulu nomhlaba. Uthe ngethembeni ngemshado yenu, ningethembe ngabantwana benu, ningethembe ngokunibiyela, ningethembe nilele ebusuku, ungethembe udla, ungethembe uhamba, ungethembe. Umtshengisa kangakanani ukuthi uNkulunkulu uyamthemba? Umtshengisa ngokuthi ubikele yena yonke into, uthi mazise yena ezindleleni zakho zonke, uyakuqondisa imikhondo yakho. So ukumtshengisa ukuthi uyamethemba, ukuthi umtshele yonke into, kufana nomngani wakho omthemba ngampela, uzomtshela zonke imfihlo zakho, uzomtshela yonke into eyenzeka empilweni yakho, uzomtshela yonke into eyenzeka ku-relationship yakho, uzomtshela yonke into eyenzeka emndenini yakho, uzomtshela yonke into ngabantwana bakho, even the deepest secrets ukuthi akakatshelwa umuntu ukuthi ingane yami ikhulelwe, but umtshele nomngane wakho because uyamthemba. The deepest secret ukuthi hayibo yasophunyelwa imali, so umtshele yena ngoba uyamthemba. All your deepest secrets angaziwa umuntu, ongeke uzowavela uwashelana nombani, but ngoba uyamthemba yena, uyamnikeza lolu lwazi, uyamnikeza that kind of information, uyamnikeza konke lokho. Ngobani? Uyamethemba. So ngempilo yakho kuzobuzakala ukuthi uyamethemba yini uNkulunkulu.
Uyamethemba yini ukuthi mengabikela yena ngathi Nkosi ngiyahamba ngiye endaweni ukuthi njengamanje sacela ukuthi uhambe nami, uyethemba ukuthi nempela uzohamba nawe ufinyelele lapho ufuna ukufinyelela khona, uyithole lento ofuna ukuyithola, ukuthole konke owulangazelela ukuthi ukuthole ngesikhathi esifanele nangomzuzu okuyiwona wona. Uyamthemba yini ngokuphelele ukuthi njengoba uthi uyalala njengamanje uyazi ukuthi if ubiza igama lakhe ebusuku akuzokwenzeka lutho, nanoma abathakathi will be roaming around, nanoma ama-satanists will be working around, nanoma imimoya eyahlukahlukene izobe yenza nanoma yini ethanda ukuthi uyenze, but uyamethemba yini yena ukuthi njengoba usulibizile igama lakhe uzokwenzela lokho omcelile kona ukuthi akwenzele kona? Uyamethemba yini ukuthi nalobu kudla lokhu usuthi uyakuthenga njengamanje noma usuthi usuyakusebenzisa usuyakudla njengamanje, uyamethemba yini ukuthi uzokhuculula suse konke ongenza ukuthi ulimale noma ongenza ukuthi ugule ongaba inkinga empilweni yakho? Do you really trust the Lord ukuthi njengoba manje sekuzobhala ama-exam ngizobikela yena uNkulunkulu surely and definitely ngizophasa, ngenxa yokuthi ngitshele uJehova umdali wezulu nomhlaba, ngenxa yokuthi ngitshele umvelinqangi engaziyo ukuthi mengabikela yena konke, ngabikela yena ezindleleni zami zonke uza kuyiqondisa nempela imikhondo yami? Do you really trust the Lord? Do you really trust uNkulunkulu ngokuphelele ngaleyo ndlela, ngalelo zinga? Kubalulekile ukuthi bantu baNkulunkulu sizilethe kuNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, sizilahle kuye, ngoba uyena yedwa ungasenzela konke esikudingayo ngesikhathi esifanele. Elithi iculo, tsheli inkinga zakho nezinsizi zakho, yena uzokuphendula ngesikhathi esifanele. Nomethule kodwa impendulo ikhona, nomethule kodwa impendulo ikhona. Khule kanjalo ungapheli amandla, khule kanjalo ungapheli amandla. Kulele kuwena ukuthi uyakhuleka njalo yini ungapheli amandla, ngoba emkhulekweni wakho ila konke ukulahla uNkulunkulu ngokwazi nangethemba. But it's unfortunate ukuthi bakhona abantu abakhuleka ngenxa yokuthi uzwe kuthiwa kuyakhulekwa, akhuleke ngenxa yokuthi ubona abanye bekhuleka, akhuleke ngenxa yokuthi vele mhlampe ngizowuthola lo msebenzi mangikhulekile, ngoba nosibani ukhulekile wawuthola umsebenzi, noma nosibani ukwenza ukuthi wakuthola ukuthi ayi nami ake ngisale sengikwenza, ayike vele nami ngikhula ugogo ethi kuyathandazwa, ayike nami kuwukuthi, ayike nami kuwukuthi. It's all about praying sincerely, praying with full understanding ukuthi njengoba nginikeza uNkulunkulu inkinga yami, uyena ozonginikeza impendulo yawo lokho engikufisayo, yalokho engikudingayo. Njengoba ngikulahla uNkulunkulu konke, uyena uNkulunkulu ozobuyisa ama-results afanelekile according to indlela engilangazelela ngayo nendlela engidinga ngayo usizo. Njengoba konke ngikulahla kuJehova, ngithukulula konke kuye, ngithukula inhliziyo yami yonke kuye, ngithukula umphefumulo wami wonke kuye, ngithukula ukukhala kwami konke kuye, ngithukula usizi lwami lonke kuye, ngithukula ubuhlungu bami bonke kuye, ngithulula istress sami sonke kuye, ngithulula konke kuye uJehova umdali wezulu nomhlaba. Uyena yedwa ozokwazi ukuthi angelekelele, uyena yedwa ozokwazi ukuthi angikhulule kukona konke okubi ngenxa yegama lakhe. You will know and understand ukuthi only the Lord umdali wezulu nomhlaba okwenza konke ngesikhathi esilungile, okwenza konke ngesikhathi esifanele, okwenza konke ngomzuzu oyiwona wona.
uJehova umuhle, umenzi wethu, umhlengi wethu, umlondolozi wethu. Lethi colo, umhlengi wami, umhlengi wami, uzoba nami, uzoba nami, uzoba nami, nangale kwethu na. So umhlengi wethu uJesu Kristu nempela uzoba nathi even nangale kwethuna, ngoba ungumhlengi wethu, ngoba ulithemba lethu, ngoba ungumsindisi wethu, ngoba uyikona konke kukho konke ezimpilweni zethu ngaso sonke futhi isikhathi. So njengoba engumhlengi wethu, engumsindisi wethu, oyiko konke kukho konke ezimpilweni zethu, uhlalela ukusindisa, uhlalela ukusingatha, uhlalela ukusenzela konke okuhle ngesikhathi esifanele nangomzuzu oyiwo. Thina nje into ekumele siyenze iyodwa nje kuphela, ukuthi simthembe ngezinhliziyo zethu zonke, sikholwe nguye. It is unfortunate abantu bakaNkulunkulu ukuthi everything ehlangene nezwe lakamoya awusoze wafinyelela ekuyazini nasekuyiqondeni uma wena ungakhulanga kwezikamoya. If you are not open to spiritual understanding, to spiritual eyes, spiritual ears, spiritual heart, a spiritual mouth, spiritual hands, spiritual feet, you can never find a deep understanding ngazo zonke lezi zinto if ungakhulanga wena spiritually ngendlela eyanele. So in most cases kumele si understand singabantu ukuthi ukukhula spiritual kusenza sivuleleke, sembuleleke izinto eziningi, izinto ezinkulu. Kusenza siqonde uJehova umdali weznomhlaba, kusenza siqonde imvelaphi yethu, kusenza siqonde uqobo lwakhe, kusenza siqonde uthando lwakhe, kusenza siqonde yonke into ehlangene noNkulunkulu. That is why iBhayibheli lingafundwa nanoma ubani understand. Why? Because only with abantu who abambulelwe kwezikamoya, they are able to understand ukuthi how deep kahle kahle it is izwi kaNkulunkulu, how deep kahle kahle it is. Ngoba even nababhali bebhala iBhayibheli noma abafundi bakaNkulunkulu babebhala ngendlela abambone ngayo uNkulunkulu, abahambe naye in their journeys, in their lives, abagudle naye kukona konke kwizenzo zabo, empilweni zabo. ONahamani benochoko bekumele bageze emfuleni 7 times. Bonke oJosefa bephupha amaphupho beze befalela emgodini bedayiswa. Bonke oDaniel bengena emphandweni wezingonyama. Bonke ngokwehlukahlukana kwabo, uPawuli beshawa, kwenzeka izinto eziningi kakhulu. Even bonke sekutholakala ke sebebhala ke manje ngoNkulunkulu umdali weznomhlaba, sebebhala their journeys with the Lord, sebebhala yonke into by their experiences and many different things ezenzekile ezimpilweni zabo ngokubona kwabo uNkulunkulu. But at the end of the day ekumele sikwazi siqonde understand ukuthi akukho nokukodwa okwathi kuvela sekuvela encwadini kaNkulunkulu, kuvela ngokuthanda kwakho umuntu, kuvela ngani. It's in as much as everything was happening empilweni yomuntu, but ngokuvela kwayo leyo into leyo isivela ngokuholwa umoya kaNkulunkulu. Because I may have different experiences when it comes to the Lord, but mase ngikushare nabanye abantu, only ukuhlakanipha okuvele ekhaya ezulwini, only ukuhlakanipha kokuqhutshwa umoya kaNkulunkulu can lead me ekuthenini ngize ngifinyelele ekuthenini konke engikudlulisayo
ngikudlulisa ngokuhlakanipha nangokuhola umoya kaNkulunkulu. Cause even nginganama experiences amaningi kangakanani empilweni, kungenzeka izinto ezinkulu kangakanani empilweni and eziningi, but when it comes to sharing everything ehlangene noNkulunkulu, usuke uqhutshwa umoya wakhe in sharing everything, and kusuke kungumoya wakhe owenza ukuthi konke lokho futhi kugcine kusabalele yonke indawo lapho uNkulunkulu ethanda ukuthi kusabalale khona. I'll make just one example. There's this pastor, and let me just call him a minister because bababiza kanjalo, this minister. This minister had many experiences in life because wakhula eshadiswa nomthakathi, and this minister futhi khona la, is it James Kalawan, something like that. So wakhula washada nomthakathi esawumntwana esamncane. So ekukhuleni kwakhe ngixolele kakhulu ngalokho, as I was saying, this guy owashadiswa nomthakathi esasemncane, that guy had a lot in life to experience, especially when it comes to bona ubuthakathi, witchcraft, and experiences izinto eziningi up until I think it was 24 or 20 something. But wathi eseshare his testimony, it reached millions and millions. They were like, maybe sebexoxa story bathi wathi nje eqeda ukuyishare nje on the internet kwakulibele kuthiwa nje 10,000 views, 20,000 views. Why? Because everything ihamba ngoholwa nangokusizwa ngumoya kaNkulunkulu, in as much as it was his life experience, but ngenxa ukuthi yonke into that has to do with uNkulunkulu, that has to reach a certain level, that has to reach a certain stage, that has to reach a certain time or thing or place, iholwa umoya kaNkulunkulu. And everyone who's got spiritual eyes, spiritual ears, uzoyi-understand leyo yinto leyo. So what I'm trying to say, bantu baNkulunkulu, engizama ukuyiveza kakhulu ukuthi ngaso sonke isikhathi kuzodingeka ukuthi sibe namehlo kamoya, sibe neindlebe zakwamoya, so that sizokwazi uku-understanda izinto zakaNkulunkulu. Ngoba if ungenako lokho, yonke into ehlangene noNkulunkulu izothi mayishunyayela, ithi mayikhulunywa, ithi mayivela, kuthi makwenzeka something ungayibelieve wena. Especially when it comes to dreams. Amakuphupho aveza, I know they portray ama-messages amaningi in most cases. Thola ukuthi uzoflesha lokhu, kufleshe lokhu, kufleshe lokhu, vele lokhu nalokhu nalokhu, and then kugcina sekudidile kukwenza unga-understand. Kuvele sibonakalisa ukuthi yazi ngibone into ewu-1 no 2 no 3, athi umuntu hayi ayikho le nto, angiyikholela le nto. Kuvele different things ngezonke indlela, ngendlela ezahlukahlukene. But people tend to say there is nothing like that. Why? Because bona they do not believe izinto zakwabani zakwamoya, okudinga ukuthi ukhule spiritually enough so that uzokwazi ukuthi uzibelieve. Okuzodinga ukuthi uconnecte nezulu enough so that uzokwazi ukuthi umoya kaNkulunkulu ukusize when it comes to reading the Bible, ulifunde with an understanding. Because uma ulifunda ngamehlo akho nangengqondo yakho yoyitshela ukuthi uhlakaniphile esikoleni, you will never find an understanding to iBhayibheli. Yes, you can go and study theology. And then when you're studying theology, you're just gonna study iBhayibheli as a book. You're just gonna study as a novel or whatsoever. I heard nje omunye umfundisi ngelinye ilanga oyiNdiya wathi, "Ayibo, bazalwane fundani iBhayibheli nize niliqede. iBhayibheli liyaqedeka." And I was like, what? iBhayibheli liyaqedeka? Shuthi novel phela. Shuthi incwadi nje yezitori ukuthi hawu Nkosi yami bakithi oJona bathunyelwe eNiniva baya eNtarashisha, hawu sibakithi oHabakuki baba
Akusiyona i-novel. This is a revelation book. Incwadi isambulo. Izambulo zakabani zakaNkulunkulu. Asambulela zona singabantwana bakhe. Asambulela zona ukuthi siqonde ngaye. Asambulela zona ukuthi siqonde ngezimfihlakalo zezulu. Asambulela zona ukuthi siqonde ngezinto ezinkulu ezenzakalayo ezimpilweni zethu ezizokwenzeka kusasa, ezingenzeka nanoma yini. This is a revelation book that the Lord is revealing to us yonke into efihlakele. Today nje kuseni by morning verse uNkulunkulu angibusise ngalo incwadi yamaHabu 144, which is incwadi kade ngangifuna, because I read it once and then I was seeking it. Sengifuna isikombe Nkosi yami lencwadi ikombe kebe. And today the Lord answered me. Incwadi yamaHubo 144 verse 4. Ukuthi abantu bafana nomoya. People sing ngomoya. We are just spiritual beings. And simele sihlezi sazi siqonde ukuthi sisenyameni nje kuphela. And lenyama le ekuphelayo ngayo ngelinye ilanga. Linyama le ekhathalayo ngelinye ilanga. Ebese kumele senze njani? Kumele siqhubeke siphile ngomoya. And mase uchazela abantu ukuthi hayibo, abantu abashona khona la bephila khona, they do not understand. Because abakakhulu kwezikamoya, because abaqondi izwe lakamoya, because abaqondi izimfihlakalo nezinto zakwamoya. Ilapho kudingeka khona ubani? Umoya kaNkulunkulu. Still isangomoya le ndaba. Still isangomoya indaba ye-understanding. Isangomoya indaba yokukhula. Isangomoya indaba kaNkulunkulu. Ngoba naye uNkulunkulu ngumoya. Wabe semphefumulela uNkulunkulu umuntu ngomoya wokuphila. Ngoba kanjalo umphefumulo ophilayo. Wamphefumulela ngani? Ngomoya wokuphila. Manje sizothini? Sizothe sibona umoya. Sizothini? We are spiritual beings. Singomoya abantu bakaNkulunkulu. Singomoya sinjalo. Sihlalela ukuthi siphile kanjalo ngomoya. Sihlalela ukuthi siphile kanjalo by connecting with uNkulunkulu ongumoya as well. So that we can understand everything ehlangene nokamoya. That is why ukholwa shouldn't be limited to a religion. Because a religion is just a set of rules. Imithetho nje ebekelwe uqoqa umuntu imqoqele imbuyisele endleleni. A religion, it's just like a code of conduct esikoleni. Ukuthi kumele iqoqe itshengisa ukuthi esikoleni akwenziwa ukuthi, esikoleni akubhenywa, akuphuzwa, esikoleni akugangwa, esikoleni akwenziwa konke ongafanelekile, but esikoleni you keep the time. Maku 7 kubo 7, maku 7:30 kubo 7:30, maku 8 kubo 8. Othisha bayahlonisha. You know, that is it when it comes to a religion, which are rules. But it shouldn't limit you ekuthenini ungazi nge-spirituality. Because spirituality, that is when you understand the Lord God. Nge-spirituality ila usuqonda khona-ke ukuthi ngizokwenzani lapha enkonzweni. Ngize kuNkulunkulu angizile kumzalwane. Ngize kuNkulunkulu angizile ukuzochofa ifoni. Ngize kuNkulunkulu angizile ukuzohleba. Ngize kuNkulunkulu angizile ukuzoqamba amanga. Ngize kuNkulunkulu angizile ukuzodla. Ngize kuNkulunkulu angizile ukuzobhoreka. Ngize kuNkulunkulu angizile ukuzobuka abanye abantu ukuthi basuke kanjani, usibone manje ugqoke kanjani kuleli sabatha kuleli viki. Kodwa ngize kuNkulunkulu. That is when spirituality comes in manje. That is when spirituality plays indima. By understanding ukuthi uNkulunkulu oyikho konke, uNkulunkulu oza kuqala, uNkulunkulu oyikho konke ngaso sonke isikhathi. By understanding what? Spirituality. So bantu bakaNkulunkulu into kumele siyazi siqonde singabantu ukuthi siphila lapha emhlabeni.
Siphila yes sisezweni lenyama ngoba siyabonana sesenyameni, kodwa singomoya. Kumele futhi siphile ngokumoya, otherwise ngeke size understand. Fana no when it comes to understanding different people, ukuze understand ukuthi abantu abaphuzayo bacabanga kanjani, kuzomela ukuthi uhlale nabo. Not ukuthi kumele ufane nabo, no, ungahlala nabo so this uzozwa ama-conversation and then you understand ukuthi bacabanga kanjani. Ukuze understand iy'ngane ukuthi zikanjani, kuzomela ukuthi uhlale nazo, kuzomela ukuthi uzifanise nazo so this is understand ukuthi okay kukanje. Ukuze understand abantu abadala, bogogo nomkhulu, kuzomela ukuthi ufane nabo, kuzomela ukuthi so that you can, so ngaso sonke isikhathi ukuze understand impilo thizeni, you have to put yourself in that kind of shoe, you have to put yourself in that kind of situation. Uzibeke lapho khona uzo understand ukuthi lokho kona kunjani, lokho kona kuhluke kanjani. And that is when spirituality comes, bantu bakaNkulunkulu, because sona sikulimiti, just like religion ukuthi hayi awuhlangani nezangoma, awuhlangani nabo, cha. You need to sit down with those people so that you will find deep understanding ukuthi wena nje uyisangoma uhlale naye ufuna ukwazi. Often when it comes to I think most counselors do this thing. Ngingazi kodwa noma basakwenza yini namanje. If bekhansela abantu, uthola ukuthi uzokhansela umuntu one-HIV, mhlawumbe uyaqala ukuthola ikhane ethola ama-results manje ukuthi usenale sifo lesi. Umuntu ozomkhansela kuzomela athi kuye, nami nginayo, nami ngayithola kanje kanje, nami ngazalwa nayo, noma nami ngayithola sengineminyaka ewu-25, nami ngayithola kanje kanje. Ngiyakwazi lokudlula kona, ngiyakwazi lokubhekana nakho njengamanje, ngiyazi ukuthi kunzima, ngiyazi ukuthi ku1 no 2 no 3, mbalele zonke izinto ebese mchazisisela ukuthi njengoba kunjalo impilo ayipheleli lana. Impilo ayisho ukuthi njengoba usunengculazi kanjena shuthi usuzofa kusasa, akusho ukuthi njengoba sekwenze ukuthi shuthi cha, but nakho nami ngiyaphila, bese nginayo for 20 years, ngizidlela imishanguzo. So uzodinga ukuthi uzifanise naye so that lo muntu lo ezokwazi ukuthi afumane understanding ukuthi yeah, I can survive with this thing as well, yeah, I can survive nami, because nomunye umuntu ukwazile ukusurvive. So singabantu kumele sihlezi understand ukuthi we need to grow spiritually. Inkolo sazi ukuthi i-religion imithetho ezokusondeza kuNkulunkulu, ezokusondeza ikwenza uhlale enkonzweni, izokwenza ukuthi ukhumbule ukuthi usuku lesabatha lwesabatha, ikwenza ukuthi ungebi, ikwenza ukuthi uzenze zonke lezi zinto. Uzokwazi ukuthi mase usuyigcine yonke imithetho kaNkulunkulu uzobe ususebukhoneni bakhe more than enough ukuthi understand uqobo lwakhe. And when you understand the Lord, you will understand everything around ukuthi yonke into irevolva ngomoya, yonke into ingumoya, you yourself ungumoya, uNkulunkulu himself ungumoya, everything lapha emhlabeni ingumoya. And ngokwazi ukuthi konke kungumoya, ila usuzoqonda khona ukuthi njengoba sonke singomoya kanjena, how are we different from each other? Sehluke kanjani ke manje, lo hluke kanjani nalo, lokhu hluke kanjani nalokhu. Ngaleyo ndlela, when you find an understanding of all those things, masusuthola usukwazi ukukwehlukanisa konke ngaso sonke isikhathi, that is when you will find yourself in a position lapho khona usuzokwazi ukuthi uqonde izinto zonke. Uzokwazi ukuthi udedele umoya kaNkulunkulu ukuthi udlale indima yawo uma ufunda iBhayibheli bese uyal understand. Uzokwazi ukuthi udedele umoya kaNkulunkulu udlale indima yawo uma ulele ebusuku lithi lifika lela phupho and then umcela uNkulunkulu ukuthi inkosi icacela ungikhumbuza, ebese yakucacisela ngalo ukuthi lisho ukuthini ngempilo yakho, lisho ukuthini ngekusasa lakho, lisho ukuthini ukuthi kuzokwenzakalani kuwena namhlanje noma kusasa.
That is when you will find a deep understanding ukuthi noma mekhuluma eshumayela loya mprofethikazi, loya mshumayeli, loya mvangelikazi, understand because ulalela ngezindlebe zakwamoya ezizothatha deep within, zithathe loyo moya. That is when kwenzeke i-connection because umyalezo kaNkulunkulu when it comes straight from heaven ufika uzopenetrate, uthinte wena direct, uthinte wena ingaphakathi lakho because ungumoya noNkulunkulu ungumoya, kuzohlangana izinto ezifanayo and then ila usuzo understanda khona bese uyakhula. One thing uNkulunkulu kade itshala kakhulu enhlizweni yami yesterday ukuthi because uNkulunkulu yake atshale amazwi akho okuhlakanipha asenze si understand izinto eziningi ezifihlakeleyo ezingaqondakali. So uNkulunkulu bekatshala kakhulu ukuthi yazi if umuntu ethi into akayenzanga ethi akumina, yazi kahle kahle in most cases usuke eqinisile. Ngale nkathi ingane ifika intshontsha something hlase ibizo ntshontsha R2 ihambe uspende iwudle ngendlela ewudla ngayo, ebese mase yayibuza ukuthi ithathwa ubani u2 ebese yasho ukuthi akusimina. Yazi kahle kahle deep mase sidiga deep usuke uqinisile, mase sijulela le ndaba, seeing imimoya indlela esebenza ngayo, seeing imoya indlela emanipulateana ngayo, seeing imimoya indlela esebenza ngendlela yobumnyama ngayo, kusuke kuyiqiniso kahle kahle ukuthi kusuke ngayena, kusuke kuyiqiniso kahle kahle ukuthi akusiyena because usuke influenced by that kind of a spirit ngaleso sikhathi, by that kind of bad thing esuke imengamile ngaphezu kwempilo yakhe. Because uthola umuntu even ngisho kubanjwe oqotshweni wambamba wambona ngamehlo akho eyenzile into, uzukuyibuza ukuthi usithathaphi isibindi sokuthi akusimini oyenzile lento, but ebone kahle ukuthi umbonile, ebone kahle ukuthi you saw everything, but akwazi ukuba nesibindi sokuthi cha akusibindi, akwazi ukuba nesibindi sokuthi cha angikwenzanga. Uzibuza ukuthi kanjani kwenzeka kanjani okunjalo. Why? Because ngampela honestly and truthfully kusuke kungayena, honestly and truthfully ingaphakathi lakhe there are soul isuke ingazange ize ithanda ukwenza lento, but usuke ebusekile ngandlela thizeni ukuze it's like umntwana sorry, it's like umntwana mezogada egadisa ikhaya mhlawumbe umntwana nje una 10 years umama shiye yena la ekhaya, and then yena invite umngani wakhe, nomngani wakhe afike ebese yamvumelana nani, umngani wakhe afike la ekhaya afike agange mhlawumbe agange ngeTV na agange ngasonke avela ambuke angenzi lutho angasho lutho. Umzali mefika ebese ethi wesibani ubani akade agange ngeTV, ubani ade enza ukuthi uzothi akumina, athi umzali usiqamba amanga wena, ngishiye wena la endlini musungiqambela amanga, ebese umzali amshaye umntwana. Mind you umntwana uyasho ukuthi akusimina, uyasho ukuthi angikwenzanga lokho, but it's going to be hard for umzali to believe that. Why? Because ushiye lo mntwana, this child was the one that was responsible for this house. Ngisho ngasho ukuthi umngane wami osibani uthi cha mina ngishiye wena, uthule wathini ekwenza lokho, uthule wathini egange TV, uthule wathini enza zonke lezi zinto ezingekho right. Ngaleyo ndlela ila khona kuvela khona inkinga, but usuke eqinisile mithi akusiyena. So ubona umuntu entshontshile athi akumina idemon lomntshontshe, athi akumina idemon lobufebe, athi akumina idemon lamanga, usuke eqinisile because awukho umphefumulo womuntu othanda ukwenza into embi, awukho umphefumulo womuntu othanda ukwenza isono, awukho umphefumulo womuntu othanda ukwenza into wazi kahle ukuthi uyoyijezela ngelinye ilanga,
but kusuke kuyi-certain spirit, that certain demon esuke imiqhube yamuholela ekuthenini enze lento lena angayithandiyo. Athi futhi seyenzile lento le angayithandiyo, mekugcineni kusuka agcine sesafarisha ngendlela asafarisha ngayo. So bantu baNkulunkulu, we need to find a deep understanding ezintweni zonke ukuthi umuntu methi akusimina usuke eqinisile, methi akusiyena usuke ekhuluma iqiniso, ngoba umphefumulo wakhe usuke ungamqhubelanga ekwenzeni lokho, because umphefumulo womuntu uhlezi uzomqhubela ekwenzeni okulungile, uhlezi uzomqhubela ekwenzeni okufanelekile, uhlezi uzomqhubela ekwenzeni izenzo zobuhle, uhlezi uzomqhubela ekuthuleni ngaso sonke isikhathi, not ekuxokozeleni, not ebuxhwanguxhwangeni, not ezintweni ezimbi, not ebumnyameni, not futhi kakhulukazi ekufeni, but ekuphileni okunaphakade, ekusindisweni, ekuhlengweni, kukona konke ngaso sonke isikhathi. So we need to come to a point whereby sizo-understanda singabantu bakaNkulunkulu ukuthi everything lapha emhlabeni eyenzekayo yenzeka ngomoya. It's influenced by a certain spirit, a certain moya thizeni. But if umuntu ekhulile in their soul, bayakwazi ukuthi bayibuse leyo moya ngaphezulu, bayakwazi ukuthi bayibuse leyo moya ngendlela efanelekile nelungile ngaso sonke isikhathi. So singabantu kumele sikhumbule njalo ukuthi yonke into ingomoya. Kuzomela ukuthi ukhule nawe umuntu kwezikamoya khona uzo-understanda. Kuzomela ukuthi ukhule nawe kwezikamoya so that yonke into izothi mayenzeka ukwazi ukubona ukuthi no man, kahle kahle akusiyena. Because abantu abaningi ngizothatha ngehlo lenyama nithi awazi wayidlwengula ingane na 2 years ubengenelwe yini nje ngempela, ave isilwane, ave ukuthi nokuthi, kanti cha, it was a certain spirit akade simhola nje ngaleso sikhathi. But because awukhulile kwezikamoya wena ngeke uzo-understand, because awukhulile ekuqondeni izinto zakaNkulunkulu, angeke uzo-understand. Usuhlezi ubuka yena, umbuke ngeso lenyama, usuhlezi ubuka yena, umbuke ngeso lokumgxeka, ngeso loku, kanti akuyena. But it's this moya athe wawuvumela naye ukuthi umbuse ngaleso sikhathi, ngoba imimoya iba ngaphezulu kwakho if ukubona ukuthi uweke ubuthakathaka kangakanani. Ushiyekile umntwana oneminyaka ewu-10, makufika umuntu omdala oneminyaka ewu-27 engayibusa lengane lana, engayibusa noma kusekhaya layo, athi ya phekweni lakini ayivulele emafrijini azenzele umathanda, because mudala izothini ingane, angeke iziyenze lutho. Ngisho ngazama ukuthi iyakhuza ishonisa lena le, awu ngeke umana wathi ngeke azabe nandaba because mudala, umntwana muncane. So ngaso sonke isikhathi kuzomela si-understand ukuthi ngobuncane bethu singakhulile in our soul, ngobuncane bethu singakhulile spiritually, ilapho khona imoya ifika ibisisibusa khona kamnandi kakhulu kanjani, ngoba ni ithatha advantage yobuncane babantu bengakhulanga spiritually. So asikhuleni kwezikamoya, sazi ukuthi zonke izimfihlakalo zezulu sokwembulelwa zona masihlele kukhuluma uNkulunkulu, masenze intando yakhe, bese yasimbulela konke athandela ukuthi asembulele kona, bese yasazisa konke athanda ukuthi sikwazi, bese siyathola ukuhlengeka, sithola ukusindisa, sithola ukuphulukisa, sithole konke esikudingayo ngesikhathi esifanele nangomzuzu okuyiwona wona. Kwese nje benani inibusise kakhulu, nihlale nazi ukuthi konke okwenzakala lapha emhlabeni uyokuqonda kahle
mangase wazane noNkulunkulu, uxhumane nezulu, ukhule kwezikamoya, wenze intando kaNkulunkulu. Nanoma umuntu ethi akusiyena, usuke eqinisile kusuke kungayena ngampela, but kusuke kungumoya omnyama usuke umbusa, kusuke kungumoya omnyama usuke umhlasele, kusuke kungumoya omnyama usuke ungaphezu kwakhe ngaleso sikhathi, ngalowo mzuzu, ngalelo hora. Nempela kusuke kungeyena, nempela usuke eholelekile ngendlela engafanelekile nangendlela futhi engathandeki. Bese nje benani busise kakhulu. Hloko sethi nje sithi akusimina. Esinye futhi ngasininga sona ukuthi masikhule kwezikamoya khona sizoqonda konke uNkulunkulu asemvulela kona. Ngoba baningi abakholwayo kodwa abayazi imfihlakalo yezulu. Baba sambulele imfihlakalo yezulu. Sambulele imfihlakalo yezulu. Baningi ngampela bathi bakholwa kodwa bayazi imfihlakalo yezulu. Kumele sigcine uNkulunkulu ukuthi asambulele yona imfihlakalo yezulu. Kasi nje benani nibusise kakhulu, hlale kukhuluma uNkulunkulu ngokusibekela nguye nangokwenza intando yakhe ngaso sonke isikhathi manje uzophakade. Hlale nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana TikTok uLihle Themba, Instagram Lihle Themba with Mzobe, and then here on YouTube Lihle Themba Mzobe. Now Facebook Lihle Themba Mzobe, lapho khona imibhalo, lapho khona the same 10 minutes clips akhona ku Instagram na TikTok. Nkosi benani nikhule kwezikamoya, menze intando kaNkulunkulu ukuze nithole ukuphulukisa, nithole ukusindisa, nithole ukukhanya, nithole ukuphulukisa ezintweni zonke. Nkosi benani namuhla kuze kuphakade.